Mina-ke igama lami nguPhilani wakwaGavu, ngumfana nje wakhula ekhaya elingasindisiwe. Ngiyakhumbula nje kusemncane ngivuka ekhaya mase kulelwe ngiyovula ngibuke zonke iy'thombe zabantu abanqunu, amamuvi, zonke izinto ezenzekayo ezonakele. Lokhu izinto engiy'fida zona lezo ngikhula. Ngakhula ngumfana wayebonakala engathi uziphethe kahle ekhaya, engathi uyahlonipha. Bese indaba ishintsha uma ngisesikoleni. Kuwumuntu owayethanda ukulwa njalo nabanye. Indaba yaqhubeka ngaya e-high school, ngahlangana nabangani. Kwamnandi kanje saqala kangahloniphi othisha. Kuwumuntu odelelayo uhlaza kothisha. Uma uthisha awufuni ukuthi angishaye, angithinti mina. Kwathina mina futhi ngaqala ngathanda amantombazane ngendlela isimanga. Futhi lapho ngiyambonga uJesu ukuthi lapho sengisindile ngoba kacishe ngangena okuningi. Ngiyambonga uNkulunkulu lokho. Kumuntu bazane wayethanda ukudelela abanye ngendlela eyisimanga. Kumuntu nje onenhlamba, ngithanda nje ukuchuluza umuntu, ngimeyise, ngimdelele. Okunye futhi bazalwane, kumuntu onenhliziyo embi, wayinolaka ngenxa yesimo sasenzeka ekhaya, ukuxabana kwabazali. Lokhu engeyinqakathi sesikoleni nje ngeke ngisukele umuntu nje, ngingithokoze nje. Umuntu wayengathathwa noma njani, kangakusabi mina ngathiwa umdala isikole, angitshela ukuthi ulungisha manje. Umuntu ohlezi egcina mina nje. Othisha bengazi high school ukuthi mina ngilihlaza, angihloniphi eklasini sibangicross, senza lokhuyana lokhuya. Okukhulu-ke ukuthi ngangingaphasi bazalwane. Into engangiyela esikoleni ngangayenzi. Kumuntu othanda ukuy'kopelela nje, ngizihlela amasibuye esimafini ekhaya. Ekhaya mina ngikhulu ubaba engifundisile ukuthi angihlukane namantombazane, ngihlukane nogwayi. Kepha indaba yishintsha uma ngisesikoleni. Ishintsho lonke lokho, sidlela amasibuye esimafini, sithandela amantombazane. Uthisha ekhaya kwazi ukuthi ngiyahlonipha ngiphethe kahle, kanti esikoleni ngaziwa njengomfana omhlaza. Uhambo-ke bazalwane ngawufeyila u-grade 11. Hhayi-ke angishintshanga lapho, ngaphinde ngawesi kakhulu kulo nyaka olandelayo. Ngahlupha nje ngawesi bazalwane. Ngithanda le mpilo yokukopela. Sakhumbula nje nabantu esifunda nabo, sabona iphepha emotweni, othisha wayefundisa i-physics. Hhayi, sahlangana siyiklasi ethi hayi bo, nali phela iphepha esizolibhala. Thatha umnyaka obheka uthisha ukuthi wenze njani. Sayivula imoto, sathatha iphepha sashoda. Manje-ke bazalwane, kwathi kulo nyaka wesibili sengiphinde ku-11, sesibhale manje koNovemba, ama-exam. Hhayi-ke sathola angazi noma wayethole kanjani iphepha sesizobhala kusasa. Sahlangana-ke sinabangani bami, sesa-cross night safunda. Kwathi ngo-4-3 ekuseni sathola ukuthi le phepha lesifundayo akulona ela-grade 11, ela-grade 8. Indawo manje yaqala ukuthi hawu madoda kwenze njani. Ake kwayiwa-ke basekobhala ngafundile ukuthi hayi zokopela. Indlela sahlala indlela ukuthi mina umngani wami yabhala la akushintshe ngandlulisela, uyabhala ngidlulisela. Ukhona futhi uhamba thina saluselana nje thina saluselana. Manje ungathembela lokho ukuthi hayi ungafundanga nje, hhayi ziwathola labo futhi phambili. Hhayi-ke bazalwane, hhayi ngihlala ephepheni thiwi uzibhala lapho ngikufa. Hhayi-ke ngithi hayi doda dlulisela, okay ngizibhala. Indoda akwazi kwaphela ukubhala. Ngabhalanga lutho lapho, angazi ukuthi kabhalishe ngicetazi ukuthi abone manje isiko lo ifeyilile. Bazalwane ngoba kabuhlungu kakhulu ngoba nje kuthiwa ngisho ngaziwa ekhaya njengomuntu umuntu ohloniphayo, oziphethe kahle. Manje sengihlala sengikwiclass kabathu. Ngasekhaya kwazi ukuthi hayi mina ngiyaphasa, ngiziphethe ngizinconywe, ngithanda ukufana nabanye. Kanti nje into engiphila esikoleni ayifana le engaziwa ngayo emakhaya. Waza le nto kuthiwa depression nayo ngayizwa ngoko. Sekuthi manje ukwenzelani. Ngibona nje ubonye le ndawo ethiwa isemsamo, ngathi gogo kunzima gogo, umuntu kunzima ufile ihlazo engangizolithini ukuphinde iklasi kathathu. Lethi ihlazo ekhaya, into enjani leyo. Phambili ngasethunini buhlungu ngempela bonke nami bazokushiya futhi ngendlela okwenza ngayo ngathi mina ngedwa uzofeyila kule class. Hhayi manje-ke wahamba wakhona ukuthi hhayi ngiyozofeyila ubuyele kuNkulunkulu.
ngisho la ngaphansi mina ngathi khona isixoxa naye manje into ngiyiphikisa hayi wena uNkulunkulu hayi wenkoze ngasekhaya inkoze ngasingisiyo ngathi ngifika nje kanti sokuthi ubhalisela ukuguzweni kwaZulu ngaye enkonzweni sengibona ngihluphekile kushiwo lapha enkosini ukuthi wena lenkinga sala ungaphuphi lapho noJesu angisala ngolosifika ngahlala nencike yenkosi avuma ukuthi baba manje singasoke manje nawu siphela esikoleni ngakuhlupha inhliziyo yami ibuhlungu impela anobaba nje ofuka ngikhulekela ezalwane azathandaza umthando zomuntu kepha ngeze ukuthula ujabula ngaphathi kimi uJesu mina ngamzwa ngaphakathi futhi ngisamzwa ngaphakathi angimxoxele umuntu ngamzwa ngaphakathi umnandi baJesu ngaphe ngathi ngiyafika nempela ekhaya ngaphasa uthi awuphasa kanjani ukuthi ngiyabhalanga lutho kepha kwaba umusa lo kaNkulunkulu bazalwane njengoba ngisho umuntu ekuhlaza manje ngiyawulanda njengoba sengiyofuna umtrack esikoleni